Yebo kusile madoda, yebo kusile magehla, yebo kusile salukazi, kusile lokho lokugubile. Salukazi Sempondo. Vuma ndoda avumezweni isandla sombethe izinto omhlaba. Noma wakhuluma ngasandla siyathinda, siyabusisa. Kuyela udokotela omkhulu umshayi wabashayi. Ngomshaya kanjani engashayekanga? We umshayi. Mina ngasho ngithi mina ngishile ngimile ngempela ngimile ngindawo yasetolofiyeni. Eqonce. Kade ngasho ebantwini, kade ngasho kusizwe ngithi ke siloko ngikhona nje ku-page yami, siloko ngikhona ngifumaneka ku-page yami Dokotela Mshebezitha TV. Njengoba ngisho mina ngithi uloko ngasho mina ngenkunzi emabalabala ezela amathole angafi. Wena uthini? Angazi kodwa mina ngithi ngenkunzi ehlaba ngophondo phansi ibuye nalo udaka. Haphela emnyama inhlanga ukuthi lidla umzo likhaya licala udlenga libe liqeda painful. Ayinqamu lomsila bathi bayibulala kanti bayihlupheza. Abangaziyo basho. Kodwa abangaziyo abakasho. Kodwa ngene lapho ngisekuthini ngibuyele ngisekhaya. Beke ngaphuma ngaye emazweni. Njengoba ngibona ngithi St John's, ngibona ngithi KZN, ngibona ngithi Mhlobo yalingana. Sengibuyele ngisekhaya manje ngiphethe induku entsha. Amafutha. Ngiphethe amafutha. Nawo amafutha. Kodwa kwahlukile lokho umafutha ngikuphethe. Umafutha manje udila nento ezobumnyama. Umafutha udila nento ezobubi. Umafutha indoda engayithandi into enhle. Umafutha ngimawuthi wena ukhathele ukuhlukunyezwa ngomunye umuntu empilweni yakho. Nawo umafutha. Okay. Umafutha yini la yenzayo wemkhulu? Umafutha udila kahle encakasa nento ehlangene nezothando. Sisichitha umafutha kahle. Umafutha ubhidliza izinto zabantu ezinothando phakathi. Okay. Mkhulu sozobhidliza isizwe mina ngibhidliza isizwe mina kodwa ngikhulisa abantu eqondweni. Ngizama ukukhombisa abantu ukuthi sungene esibayeni senyindoda. Ungayazi ukuthi iqule ngayo. Safunda safulela thina. Ukufulela kwenye indoda ukwazi. Ukuqula kwenye indoda ukwazi. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi sungene esibayeni senyindoda ngemuva ingekho. Mina ngikhuluma nabantu abakhulule nabahluzileyo emqondweni. Ngikhuluma nabantu athi umuntu mina mkhulu ngiphangela le eJoburg. Unkosikazi uphengele eCape Town. Unkosikazi sidibana njalo kanye ngenyanga. Kodwa ngiyabona ngathi khona indoda engenayo la esibayeni sami ndingekho mina. Nawo umafutha. Siyavana kahle. Ngithi mina ngikhuluma nomuntu othi mina mkhulu ngiphangela eJohannesburg. Unkosikazi uphangela eCape Town. Manje sengiyabona ukuthi khona indoda ezenza mina emzini wami. Nawo umafutha sisichitho. Umafutha indoda engadeleli into. Umafutha kageji. Umafutha ungena mfowethu adilize. Ngivele ngumdilizi umafutha. Nje udalelwe ukuthi adilize nje achithele alwe. Kube mnyama kube bomvu. Hlezo zamadoda vele zikhala igazi. Kuliwe nje. Nawo umafutha. Umafutha ukhuluma nje naye makuseko kukho inkingi hayi nje nakanjani. Ukhuluma kwinkingi uyibonayo ukuthi ikhona indoda ezenza mina la ekhaya. Nawo umafutha. Umafutha nezimpo ke baba. Cool. Uqala ubona kanjani lento iyasebenza? Umafutha uqala abanambele aqala nambuzelwe zindlebe. Indembe zibeshushu zithi engathi udlelo ukuthisayo. Yini lokuthisayo? Ichilisi. Sefikile umafutha. Uyaqala didekela umqondo. Ungenele umafutha. Uyaqala akabona ngamehlo kahle. Ungene umafutha. Uyaqala unamzelwa ngobuso. Sithi ngesintu thina noma ngesixhosa amangolwane ambe ngamangolwane ebusweni. Uyaqala umafutha. Uyaqala ulahlekelwa izinto zakhe emsebenzini. Angena umafutha. Uyaqala kubhidlika imoto zakhe. Angena umafutha. Ungena endlini yendoda efulelweyo ungakhange ujonge. Awungena endlini yendoda efulelwe ungazi ukuthi ifulele kanjani indoda emzini wayo. Ungene emuva esibayeni. Nangu umafutha mutsha. Nawu woza.
Kodwa njengoba ngitshilo ngithi umafutha indoda embi, indoda engathandeki ngoba indoda echithayo, indoda elwayo, indoda egadlayo, indoda hey mase kufikelele isikhathi sokuthi ingathatha nothatha. Ngiyaxolisa ukukhuluma njalo kumedia, kodwa nje ngiyakhombisa ukuthi umafutha ayowengane adla 18 umafutha awungeni lapha, ngiyakujika. Umafutha indoda efuna umuntu ohluzile emqondweni. Angichithi isizwe, ngilungisa isizwe. Abantu angabathathi into zabantu ngenjongo yokuthi yena uyazazi ukuthi ngubani. Ngiyafundisa njalo, zikhona izinto emhlabeni kodwa zine-age, terms and condition apply. Dokotela omkhulu la shaya abashayi kunjalo ngisitho nje mina ngisetorofeni eQonce. Nali namba ongahlukanayo 067 9469 570. Mina ngi-hashtag ngisho njalo ngithi mina ngaphekwa inkunzi kwamhlaba yalengalo u2+2. Hleze ngisho, hleze ngizosho, ngaze ngiyoshona engcwabeni. Kodwa ngithi mina hashtag ayikho inkomo yobuthongo. Siyabonga.